ngihamba nge-40 emhlophe. Thank you very much. Thank you. Sengiyachitheka njengamanzi welokhuzi awukaveli. Hawu welokhuzi faka lapha baba. Thank you so much. Thank you. Hawu welokhuzi. Hawu welokhuzi afela welokhuzi. Hawu vela welokhuzi. Hey welokhuzi afela welokhuzi. Hey ngizama respect ngiyachitheka manje. Hawu welokhuzi. Thank you very much. Siyabonga. Thank you very much. Siyabonga kakhulu. Thank you Thomas. Hey sengiyahamba. Hawu welokhuzi. Ngihamba ngemoto emhlophe. Thank you welokhuzi. Thank you very much. Sengiyahamba ngihamba ngemoto. Hey sengiyahamba ngihamba ngemoto emhlophe. Siyibuyile itimela eThekwini. Yikho. Ngokusenta kodolopha. Konje siqhamuke ngaphi noma ngaphi? Hayi bo sengiyahamba welokhuzi. Sengiyahamba welokhuzi. Thank you very much. Lalela welokhuzi. Ngeke. I'm going now. Thank you. Siyabonga kakhulu. Siyabonga dadewethu. Thank you. Dadewethu. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga. Thank you. Siyabonga kakhulu. Siyabonga futhi. Thank you. Oh, hayi chifiza olokhu zachifiza isithoba nalo. Shutha lokhu. Ungabi nomona mshutha. Siyabonga. Thank you. Oh, shayisefu, blender yourself. Zwaphuma kulende omo. uMsweli. Thank you. Siyabonga baba. Siyabonga kakhulu. Mshutheni bafowethu ungabi nomona. Ngakona ngoma. Uphuza imona. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you very much. Thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you. Africa my continent. Oh bathi ngihambe manje. Awu ngiyalwazi udaba. Sebetha ngihambe. Thank you very much. Thank you. Ungaveli. Sebetha ngihambe. Bathi abelunga sihambe mall. Abantu abahluphekile abanandaba nabo. Kwenya noma yini mfowethu. Welokhuzi. Thank you very much. Siyabonga kakhulu. Noma yini nje yakwazi ukwenza lokho. Sesiyahamba. Khuleka ngwenya. Siyalwazi ukuthi vela asiphethe. Siphethwe yibona. Sengiyahamba welokhuzi abathi asihambe. Sengihambile. Thank you. Siyaxolisa kubaphathi. Sorry baphathi. Sorry. Asibambi inkunzi. Thank you. Kodwa ngizoyithatha banginika ngendlela. Hey welokhuzi angeke ngishiye le. Thank you very much. Siyabonga thawala kithi. Thank you. I-cash in transit. Hawu welokhuzi. Hayi ungabusabuza welokhuzi baze sibamba belungu nakuthiwa sihambe. Kuthiwa siphume la. Asiphume. Vela welokhuzi. Vela. Thatha nalo 5 ungawushiyi. Thank you very much. Thank you. Siyabonga kakhulu. Thank you. Ngiyahamba phela kodwa ngihamba kancane ngihamba sakuyithatha. Thank you very much. Siyabonga. Hayi ngiyahamba phela kodwa ngihamba sakuyithatha. Africa my continent, Africa my home. Semarisburg kwandonga ayibomvu sesiyahamba kuthiwa sami phela. Khawela kithi siyabonga qhawe. Bathi singawubanga umsindo. Bathi sikhulumele phansi. Now I'm talking down. Hey, welokhuzi vela ngiphelezele bathi ngihamba. Sithatha sakuhamba. Soyithatha ngasishini. Thank you. Siyabonga. Zemazumelusi. Awu yangigcoba uThembi. Omunye uThembi la emahhovisini. I can't. Msini webhakede. Hawu. Into abakuphele engahlangani. Hawu, bahlangana labo bantu. Lengibam Coca-Cola. Thatha lo 5 phela. Hawu, Uphethe inceku. hawu welokhu ngihamba nencane. Hamba ne-change. Siyabonga kakhulu. Yes. Siyabonga qhawe. Umuhle umsebenzi. Thank you very much. Thank you. Hayi siyahamba ngeke sishiye. Thank you very much. Ngeke sishiye. Thank you.
Thank you. Manje bathini bathi asheshe. Hayi bathe nje sizama ukuthi simbheke. No. Senzuze ngisho ukuthi basibhede lathi sizodla la. Yabona? Azile la kuzodonate. Besizodla imali yethu siyishiye la. Yeah. So sikhokhile basile, yabo? Sidlile e-restaurant then sesiyahamba. Abantu bayayazi lento. Angeke sibange into engekho. So lo nenkinga mhlamba ngezila kumina ke. Angeke sibange into engekho. Alright. So nje umtshele boss omfaki 416 come in. No asefusuma ngoba Yeah, no baganga okwangempela. Sizela i-restaurant sizodla sizosebenza 16 days. no kezwakala. Mangababuza ukuthi ba-contribute-ani njengoba kufa abantu nje ba-contribute nothing. Ade sokuninda ba 16 days. Abantu bayafa, abantu bahlupheka. Masingabuza ukuthi i-outreach yabo, i-mall, isiyenza into engakanani. They never done anything. Bazodlala ngezingane bethe iletha ama-proposal. Hayi ngoba sekuphelile ngwenya ikhiki. No. Noma usafuna ukukhuluma nawo. Ungabaletha la. 416 come in. No wasikambingi. Bengangijwayeli no lana mafowethu sidlale la lana mfowethu abantu bahluphekile abantu so lana yabona le mali le eyalaba abantu iyosiza labantu nina anenze lutho nina Exactly. but bengadlaleli thina so sengizobatshela ke manje ngcono bangibopheke bengibulala hey ngihamba ngemoto ngibulaleni ke ngano Steve Biko bambulala lapha Hayi yeke bakubulala. hawu welokhu ngihamba ngemoto. Thank you very much. Siyabonga kakhulu. Thank you. Uyazi into engizoyenza manje. Sezothi suka ngelinye ilanga sithi lama mall abangafuni sokucela o10 sivesithi asangeni. Uyazi ukuthi bengadlaleli kuthina lapha. Yes, ngiyahamba I'm going. I'm fired here. Yini igama lale mall? Yini? Liberty Mall and Midland Mall. I'm fired. Uxoshiwe. Kodwa ngiyayithatha. Ngiyabekezela njengojobekeza seBhayibhelini siyabonga kakhulu. Ngiyathetha ngapha siyamukela ngapha. Ngiyabathethisa siyamukela. Angeke ngushiye. Thank you very much. Siyabonga kakhulu. Le mall leni iyafana neyale Scottsburg. Iyafana your mall is same like yase Scottsburg, same WhatsApp group. No bandlululo ni. So ngitshela thina sinankinga phela. Abantu bakithi bahluphekile bafowethu. Side lamathambo. Mina ngiyasebenza ngiqashiwe kwabasi. Ngiya-afford. Ngisilwe nabo labo esijwayelayo. Yes, velani phela. Ninganaki ukuthetha kwami bakithi velani ephakethini. Ukuthetha kunalutho. Siyayazi umsebenzi yakho baganga. Hayi baganga basijwayela kabi lami. Ayigcine sibhekufana nakubo laba abasebenzayo nabo sebe-accept. No ingane zabantu azenze lutho. Bafowethu sikhungethwa i-violence, sikhungethwa i-poverty. Ingane ziyadlwengula, ingane ziyabulawa. Bonke labantu bamamola aze bekhiphe lutho. Ithina sihambe sicelela ingane ukuthi le ngane ke incwadi idlwenguliwe yabula ingane na 6. Uyibiza ngani lona? Mawungathi uyafika la uthi uzocela uzothola proposal. Ingane efanele incwadi ngeweekend. Ningakhuluma into engathi ingane zethu ziyadlwengula every day. Odadewethu bayadlwengula bayabulawa every day. Mfowethu. Yeah. Yeah, ngeke Victoria. Yeah. Khabazela amavovo kayidlanda. Siyalwazi ukuthi abakhululeka baba. Khululeka qhawe lami. Bengicela nje ukuthi usise engavedora siyaqala. Uyabona uyazi ukuthi singeneleni la. Asiqale ayikho inkinga. Uyazi singeneleni. No. Laba bantu abalana bazise i-management yabasi. Okay, sikhuluma ngani? Wait, mina bengizodla lapha kwaSiphe. Kuplathe sidla khona. Ngizespe ngizokudla. Kufuna ngitshela i-management. No. Wait. No, ngeke. Wait. No. Wait. Mangizodla lana kufuna ngitshela i-management. No, afanele etshela So, right. leli packet liyimina. This packet is me. Leli packet labantu nani? Mali yabantu la. So, la ngidla khona ngishumayela ivangeli le-GBV. Awukuphathi ningadlali mfowethu. Ngicela ukuthi baba uMsweli. No. Engeke uzikwenze. Si live nje khuleka si live on Facebook. Yes, no, it's fine. But ngicela ukuthi Khuleka my brother khuleka. Ngiyabazi ngicela ukuthi ukuthi ucomply ekutheni ngenze ngingayithe. No, ngifika ngizodla mina la. shumayela
kufanele lalela bhuti ngizodla yes but if uthi ivangeli manje ngisengikhuluma ngesonto la ngathi isonto uthi ivangeli if uthi uzodla it's fine but singakhulumi nge-TPV yonke into singakhulumi nge-TPV ngilalela yonke into oyenzayo I believe ukuthi ikhaya nekhaya umthetho wakho i-TPV nomthetho we-TPV la ekhaya no othi ngakhulunywa ngayo no awungizwe ukuthi ngithi mina ngikuzwa kahle la okuhamba khona ya kunomthetho wakho lalela ba ngifake imoto yami lapha ngingena la ngizodla befuna ngishiye ibhakede lami ku right ukuthi ngakhulumi nge-TPV ngakhulumi nge-poverty no asisho ukuthi whatever nithini engizama ukuthi awubatshene nabo abantu base-South Africa batshene uthini baba angithandi uvela because endaweni zakho zokuxhumana ya batshele uthini so sorry wait no Right umi lapho. no Webhot. yabona lapha sikhomlaye nani Musukhuluma nani musu kusondela kuyena uyamphazamisa wenza umsebenzi wakhe kwanele ukuthi uthi awufuni ukuvela musu kusondela kuyena. No yema musa kusondela kuyena. sidlale ya so kuthiwa asiqale kahle ya ithini imigomo nembandela kufanele uvidorize you have to ukuthi ucele nangu lo bhuti uyavidorize nangu awumtshene nangu umtshene ecishi nangu mama uyavidorize umtshene ecishi so ingakho nangu omunye uyavidorize umtshene ecishi sihlonipha sicomply emthethweni lekhaya obekile yani nathi sizokuhlonipha kokwenzayo nathi sizokuhlonipha yani asilwi nawo nenze nje so njengamanje bacela bakuvidorize abantu banovidorize bacela ocontrol ukufanele into oyenzayo the popular act onkauntu yayazi was an popular act ithini so kulokho okwenzayo yes ukuvidorize umuntu njengoba bengividorize angivumile mina it's against umthetho lo uvidorize mina wena uze spacing sami phela ubhekisa ikamera kumina right phela siyayifuna leyo nkulumo phela ukuyizwa kahle yes sizame ukuthi sihloniphane sihloniphe umsebenzi wakho yes uyofaka sisi ungahambi nothela sengidlile yes sengiyifakile imali yami la then where have I gone wrong usuyahamba ubusuhamba kusho ukuthi ngiyangena wena ubona ngathi ngiyangena ngoba ngibhekile no ngiyabuza ukuthi ubusuhamba ubona ngathi ngiyangena wena ngiyabuza nje wena ubona ngathi ngiyangena Nongani no asami ayiwine le yalo mfowethu asami khuleka my brother khuleka my brother thatha ibhakede khuleka sami mhlase siyokwakhela ugogo wakhe indlu fike sixhawule sithi siyabonga thank you ngeke avume thank you ninjani dadewethu thank you siyabonga xhawula kithi siyabonga bhuti thank you ya iScottburg naloko into efanayo futhi nakhuleka mfowethu no ngikhulekile awuthi nje ngiyabaza belungu abasiphethe inkosi yami siphethe sacindezelekile incindezi inkulu mfowethu sicindezelekile hayi sihambe sidlala bona labo lokhuleka bhuti siyalwazi udaba khuleka xa siyalwazi udaba ukuthi nje vele igenge wena lokhuza igenge sazosicindezela nani ngayithatheli phezulu lento le but abantu abahluphekayo abantu abamnyama abahluphekayo bona banankinga bebehlela nje baphuma bayoyihlalela amagate avulwa ngeremote so nje bamba njalo konye netikiti asiliphokhele ngesakwazi welokhuza siyaphila cha thank you siyabonga kakhulu mfowethu thank you siyabonga mfowethu thank you welokhuza incindezi senkulu kakhulu eSouth Africa okwangempela futhi okwangempela sisencindezini kodwa ke asithemba ukuthi ngelinye ilanga lento iyoshintsha asikwazi ukuthi ungangena la uhambe lapha ufike ungene udle uqede bese kuthiwa kushintsha i-character yakho lento mina ngiyigqokile sinimi akunabo ubuso obu-2 akunama faces awu-2 lento le ngiyigqokile mina mangidla lapha ngiyacabanga ukuthi ukhona umuntu olambile that's why abantu sekusukela into yobuntu nabo bathi siyadla sicabangela olambile angithi kuzoqhamuka kobasi ngoba ibona basiphethe bakithi kodwa kwathi izwe lethu khawela kithi siyabonga mfowethu thank you very much thank you sekude baphathi bezwe leli izwe ngathi asiliphethe haya niliphethe yazi sasithi amandla izwe amamali
Shuthi okay. Amandla awethu. Izwe elethu. Amamali. Amamali. Amandla awethu. Amandla awuna. Izwe elethu. Amamali.